Sibingelele kuswamukele kule channel. Cela uqiniseke ucinezela usubscribe button ke ukuze kuzoyithola ke wonke ama updates. Nawe ngakini singathi sifike sikwenzele update yangakini. Lana ke sizokwenza update about iMK Youth League ye Ilembe district. Lapho ke khona ke bebenze khona ke i-peaceful demonstration march lapho ibihlele khona ke u-RTT convener yena ke laphana ke uThami Mkhwanazi kanye laphana ke nentokazi laphana ke u-RTT coordinator yena ke laphana ke uGugu Nzuza bahlelekele peaceful march base be invite ke i-provincial task team yayo laphana ke iMK Youth League lapho ke iMK Youth League ijube khona ke uSanele Silovo Shando lapho ke khona ephinde futhi ke wadlulisa amazwi awabhekise laphana kubuholi beMK uma sebisemandleni ukuthi ikuphi abebedinga kwenzeke njengabantu abasha. Lapha ke ngizokushiya nevideo lapho khona ke uSlovo address ukuthi ke ikuphi akudingayo. Uma singenile abangayenzi lento ebeyenzwa kagogo ukuthi beqashe izintombi zabo nomndeni wabo. Abaqashe wonke umuntu oqualifyayo ukuqashwa. Number 2 was saying njoba sifisa ukuthi abantu abamnyama beqashwe lento yokuthi uma kuphuma ama-post ka-government kuthi abantu abasha ababe no experience ayiphele ngoba asinayo experience. Ama-internship ango 1 year, ama-in-service training ango 1 year. So uma uthi asibe ne-experience ka 3 years uthi asiyithathe ebusulusha. Number 3 was saying lento ye-age restriction uma kuqashwa abantu ayiphele okuthiwa 18 to 35 years old. Ngani ngoba khona umuntu ona 36 eSouth Africa ongakaze aqashwe. Sithakazeni yena asebenzephi? Comrades, we want to assure all of you ukuthi ngomhla ka 29 May uPresident Jacob Zuma uyena ozobe khona kwi-ballot. Bayathanda abathandi uPresident Jacob Zuma uzocontesta futhi sizomvotela. Ezinye zezizathu comrades ezizokwenza ukuthi sivotele uNcamalala ingoba ngesikhathi saNcamalala ilo shedding yaphela nya.